Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu update. Hayibo, abalandeli ke beshow nabalandeli baka Mayeni bahleli ngovalo. Kodwa ungayithathi ke serious le video, sihleze sidlala Nkosi yami. Angazi ngenze kanjani siphinde kaningi le ndaba yokuthi kokunye nje siyayidlalela, siyayixoxela, siyayidlulela, siyayihlebela, siyayidlulela. Hayi kabi. uMakhumalo ufunda ukudubula. uMakhumalo uyadubula manje. Ubhizi uMakhumalo lapha ya social media sikhombisa ukuthi hayibo nangu uMakhumalo eshaya inhlamvu. Cha siyazi ukuthi mawuhlangene umndeni ke khona noma kungayisiyo into ejulile ngalolo hlobo ukuthi singenza ukuthi abantu ku social media bexabane. Ikhona into ekhona phakathi kaMayeni noMakhumalo. Ayijulile yona kodwa ikhona. Mawabuka useason 5 episode 7 or 8 mangaphosisi la okwaba khona indaba yokuthi kune message esefonini and le message engathi WhatsApp message. Kwaba nje namakhosikazi amabili abekana enkantolo phambi kwethu ukuthi hawu wena uyisholani into ongafuni ukuthi ingathi sayichaza kanjani yabo mawusuka uhleba vele umuntu usuke ungafuni ukuthi mawumhleba usuke ekhuluma engekho. Asikho ke vele isidingo sokuthi lona osuhlebe ngaye mayisetholile akabuye eze kuwena. Kodwa futhi mayethanda ke engakwenza lokho. Kwaba ke ne meeting ababenayo kwaba nodaba onjalo ukuthi kahle kahle message ayi WhatsApp message futhi iqondile. Wasuke ke uMangwabe ngokusheshsha waba absent kule nkulumo noMacele waloga out kule nkulumo. Kwase kuba ke uMakhumalo noMayeni etafuleni. uMakhumalo esayidini lakhe wayeza nama solutions ukuthi ke uma usutholile ukuthi kukhulunywe ngawe thatha ke lelo xoki elireportile ukuthi nalo udaba ngawe uze ke niyo confronta lowo muntu. Ngapha ke uMayeni wathi lo osetholile wathola indaba iphelele asikho isidingo sokuthi aphinde ayolanda lo omhlebile. Wathi uMakhumalo pho idlula kanjani le ndaba? Ngase ngithi iphakathi kwabo bobabili le naye asixabani. Ngiyanichazela ukuthi indlela engayibona ngayo ukuthi hawu ohlebile notholile ukuthi ikhona into ekhulunywayo ukuthi kwakuyini ke hayi cha baze beze beyichaze. Kodwa ukuphawula kaMangwabe ekugcineni wathi uMangwabe labo nje behlangene bengamakhosikazi oyaye athuthe indaba zabo noma oyikhipha ngaphandle umseleko wathi uyaxabanisa. Ngase sengilaleleke lamazwi kaMangwabe ngagijima mina ngabheka ukuthi Uthando Nes'thembu umseleko mayihleli noMacele ukhuluma ngobani. Hawu ngamuzwa ke ikhuluma ngabanye bengekho. Ngaphinde futhi ngambona umseleko eyodla noMayeni waphinde futhi wafaka igama longekho. Waphinde futhi umseleko hayi wakwenza nje kaningi kwishow kodwa kakhulukazi kuMacele. Hayi kuMacele ngathi usuke ezoreport ukuthi sesikhulumile ke ngibona ukuthi ikhamba kanjena ubani umudi ubani futhi uMacele uthwele Nkosi yami asidluleke bese sokhuluma ngesibhamu nokudubula. Sengidlule kulezi zinto eziningi bese sokhuluma ngesibhamu nokudubula. Hayi kabi thina siyayidlalela. uMakhumalo ufunda ke ukudubula siyabona lapha ku social media kodwa abantu ke ngokuthi nabo banalo moya lo wokudlala sebethi uMayeni akathuthe impahla zakhe akaphume nje epheli ngoba phela uMayeni ohlala emzumbe noMakhumalo noMangwabe. uMangwabe ngeke vele ahlasela umngani wakhe okuMangwabe. uMayeni ke into yabo abafuni ukusichazela kahle kahle noma yiyo leyo ukuthi uMakhumalo number 2 wangempela because leyo ndaba sakayizwa kahle. Kodwa ke Uthando Nes'thembu bazobuya sibone ukuthi yini le enye abafuna ukusibangela ukushisa ngayo. Mase bebanga ukushisa sebeyasikhuza bethi abantu la ku social media bakhuluma kakhulu. Bese ngeke sikhulume ngabantu esingabazi.
Okokuqala nje ngivale-ke le video la, ngicabanga ukuthi uzile, mina bengizoku-update ukuthi uMakhumalo useyadubula-ke manje. uMakhumalo ufunda isibhamu, sikubona laphaya social media page yakhe uyivezile leyo ndaba. Engikwenzayo ukukunikeza i-updates. Makubuya Uthando Nes'thembu sokwenza ama-reviews e-show. Le ama-episode esawabukile, ama-seasons asedlulile. Makukhona iy'ndaba ezi-juicy khona, ngisazophinde ngixoxele zona because ngingakwazi ukwenza lokho. Okunye ngiyayinikeza i-motivation evela kosaziwayo, but ngizokwenza ngendlela ehlukile manje. Le yi-motivation yosaziwayo bathandayo, uzoyithola nje maduzane. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.